Hayi yona mkhulu phela. Akekho phela umuntu ogulayo. Buka lana. Mkhulu. Mkhulu. Lalela na baba. Mkhulu, mkhulu. Mancane. Ngoba le nto kuze siyilandele kahle. Angithi uyabona la kushisiwe. Kushisa la. Kushisa wena. Ushisa wenzani la? Wenzani? Shisela mina. Khona la ngaphakathi. Okay, it's fine. Ngoba nginambuzo esontweni. Zona zenzani ke la esontweni? Kunesikhwama sami besiselapha. Yeah. Mina ngisepakini. Ekhathi empakini. Ngikwazi ukuchaza le nto. Cha, phela Ayisebenzi. ukuchaza. Ayisebenzi, ayisebenzi lokho. Lesi sikhwama lesi besihleli esontweni le emqashweni lapho engihleli. Qashweni. Kuney'ngane zasekhaya izimalikazi. Ngase ngihamba ngiye emalikazi ngase ngifike ngilanda lezi zinto lezi. Ngabuya nazo ngenzela ukuthi uma sengiye ekhaya ngikwazi ukuthi sibe seduze nami. Oh lokhu nakhona kuhambisana. Uhlala khona la esikhwameni. Lokhu lokhu ayiphela uvula ubhemile. Hayi uyashisa, uyashisa. La uyashisa. Ushintshe kushisile ubhemile la. Cha ushise lapha. Khona kulo muzi lo. Kulo muzi lo. Kuwona lo muzi. Nazaretha khona wena baba. Wena baba usuke usikhuluma into engekho. Isho into ozenzayo la wena uyabhula lapha edokotela angithi. La kade ushisa bala. Kade ushiselani la? Angibhuli. Ubushisa wenzani la? Ngisuke ngishisa nje uma ngihogela mina. Ngihlale ngihlale ngiphathwe yigula. Khona lana futhi. Uthi wena uthi wena uyancengwa. Lezi zinto zize nazo angena nazo la ngaphakathi pho zifuna la Ngilande emalikazi. Zizonzani la? wayiletha ngaphakathi emzini kaNkulunkulu ongcwele. Ungashimane malikazi sonke sonke bese uyebuyela malikazi. Wayibona lo muzi. Lokhu kwenzani lokhu? Akwazi phela ukuba nento empini wena nengubo kaTshembe futhi uyayisebenzisa. Ayiyodwa le nakho okunye. Futhi kanje. Yabo nakho okunye. Ibekho le Wena ubuye ufake Ngale kushisa kuyisabatha shuba. Yonke le mithi. wenzani Yabona inkunzi. wenzani Uyaye